Lalelani lana, kunento engifuna ningisize ngayo. Asike sithi la kunamadoda amathathu. Ha? Lamadoda amathathu adluphayo owodwa. Umngani. Kodwa awazani ukuthi ayawudla lo phaya umngani. Bese kuba khona oyedwa acabanga ukuthi uphaya usewupataze kabuhlungu, avele athi hathi ngisale sengiwuthenga lo phaya. Uma ewuthenga lo phaya emva kweminyaka ewu-17 abone ukuthi hayi man, akumina owabhijiza kabuhlungu lo phaya, khona omunye owabhijiza kabuhlungu. Bese vele awubuyisele esitolo, bese sewubuyisele esitolo, umnikazi wesitolo usesola omunye ukuthi uyena owabhijiza uphaya eminyakeni ewu-17 edlule. Wenze njani entweni enjalo? Uya-understand angithi Maxwell, i-metaphor le, 'cause like awukho uphaya ongadliwa abantu abathathu bengabonani. Hayi, ngiya-understand mahe, ho, ngiya-understand. So Dlamini, uthi nanithandana nentombi eyodwa nibathathu, wase oyedwa eyishada ngoba nakhe isikhulelwe, usezothola emva kwa-17 years ukuthi no man, ingane akuyo eyakhe, base behlukana nalo wakwakhe. Manje yena futhi lo wakwakhe uyasola ukuthi ingane eyakho. Musuku loku uthi eyakho, le nto ayikho ngami, ngoba ngeke ngasho ngathi bekuyisibonelo nyana lesi, le nto ayikho ngami. Hayi, enza i-DNA test Dlamini. Hawu, musa phela ukuthi Dlamini, le nto ayikho ngami, isibonelo into eyenzekele komunye umngani wami walebhulwa. Oh, hayi, okay. Kodwa-ke Dlamini, ngicela ungenzeni into eyodwa. Umtshene umngani wakho ukuthi akamazise unkosikazi wakhe, ngoba meke waze wayitholela, hhayi kuzoshuba. Ngisahamba. Qhubekani nicofe udala. So Mahewu, yonke lento uyisusela kulento le kaphaya. Na, uDlamini wangitshena sonke lesi story siphuza. Plus uyamazi-ke, uyakhohlwa zonke izinto esiy'qoqa uma siphuzile. Kwayi-advice le yokuthi atshene uMakhuzwayo, uyena owathi ngimnikeze yona. Sengicishe ngathi uhlakaniphile kanti. Hayi, kodwa-ke kuhlakaniphile kunawe. Kuphi khona? Okay, Maxwell, yini umehluko phakathi kwa-metaphor no-metamorphosis? Ungakulinge uthi u-metaphor umuntu wesilisa, u-metamorphosis umuntu wesifazane. Hayi, bengeke ngize ngisho kanjalo. Okay, ubuzothini? Yazi Mahewu, asipractice. Sasishaya isikhathi. 1 2 3. Yeah. Niyashada namhlanje. Niyashada namhlanje.